Sanibonani. Ukuphupha ingwe noma ibhubesi. Ngiyathemba ukuthi abantu bayaphila. Si-subscribe-ile ku-YouTube, igama sichasa amaphupho. Uma ukuthi umusha ku-TikTok, sifollowe, ulike, ungi-inbox, ucela inamba ka-WhatsApp ukuze ungibuza njalo ekuseni iphupho obanalo. Noma uphuthume ku-YouTube, uthole inqwaba yamavidiyo. Kunobhayilo i-comment, ngizolokhu ngiphendula njenga-1. Uthi mina-ke nginokuphupha ibhubesi, noma kube ukuthi ngiphupha ingwe. Lelo phupho kusuke kubika-ke idlozi elinamandla elikwembethe. Wena uhamba nedlozi nje lakho elinamandla. Ngiyathemba ukuthi uphendulekile-ke lapha kwi-comment. Nawe ungakhomenta ukuze uzophenduleka bese ngiyayiphosta ku-YouTube channel yethu. Nisale kahle.